Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngalethuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonga umnini mandla wonke oyisihlangu, oyithemba, oyinsindiso, ugqozi, ukuphila, oyihawu, oyinqaba, ongumalusi omuhle, oyikho konke ukhonke ngezikhathi zonke. Sibonge odumisekayo, otusekayo, ubizwe elihle, ongamandla, oyinsindiso, ugqozi, ukuphila, oyisiphephelo seziphephelo, oyikho konke kukhonke ngezikhathi zonke. Yazi uNkulunkulu ekwatshela nje kimi enhlizweni yami ngalesi sikhathi noma ukuthi noma last week ngibuza nje Nkosi, ngampela engabe sikuphi nawe manje? Ngampela ikuphi umuntu angakudlulisa kubantwana bakho? And uNkulunkulu sonke siyazi ukuthi uzoyazi into if usendaweni la khona ungayazi khona. Uzoluthola ulwazi if ukwi-source yolwazi. Uzozazi ukuthi ukephi if uxhumana futhi uhlangene futhi usebukhoneni balo ozokutshela ukuthi ukephi. Njengasesikoleni uzozazi ukuthi i-progress yakho ingakanani if uhlobene kakhulu nothisha, if uxhumana naye kakhulu, if umhlupha uthisha babesho njalo bathi sihlupheni, sihleli lapha etafuleni silindeni ukuthi nizobuza, silindeni ukuthi nizofuna ulwazi, silindeni ukuthi nizosihlupha nisibize. Makuyi-free period ngibize uthisha we-physics wesho njalo ngibizeni, ningavele nirelax nithi hawu kwangcono mangena i-period yami nithi hawu qala akaqhamuke nijabuleni phela. Cha, ungajabuli uthisha mengezi akalandwe, akabize ngoba uyafuneka. Ngibona konke abantu baNkulunkulu, if usebukhona baNkulunkulu, if uhlala njalo ukhuleka, uhlala njalo uzile, uhlala njalo wenza intando kaNkulunkulu, ngaleyo ndlela ungathi ubuza uNkulunkulu nanoma yini uzokutshela, because akenzi lutho engazambulanga kwizinciko zakhe nakwizinyo zakhe nakwizisebenzi zakhe. So ngibuza Inkosi ngiphi into engakhazimulisa ngayo, kwenzakalani nje manje, sikuphi, kumele senze njani? Athi uNkulunkulu njengamanje, njengoba ningomlobokazi abalungisiwe belungisela umyeni ukuthi abuye eseduzane kangaka ukuthi abuye, zibuza ukuthi yini into akayenzayo umakoti mangabe busy elungisela umshado wakhe. Angithi athenga odeko, athenga ikhekhe, athenga zonke izinto ayidingayo. Thina-ke ezulwini sesilungisele yonke into, ideko isikhona, itafula elide engenamkhawulo sekukhona, shuthi ideko covered. Ukudla iy'ngelosi sezikuphekile sekukhona, shuthi covered. Yonke into isi-covered, kushoda thina silungise ngezenzo ezilungile, simbathe ilineni elicolekileyo, sidinga iveyili kuphela emhlophe engubungcwele. And in the midst of ukuthi ulungise ngokuthi uzingcwelise, yini into oyenzayo? Uyakumema ngithi, cause umakoti uyena omemayo abantu, uyakhipha imemo, ukhipha komakhelwane, ebanganeni bakho, emndenini wakho, kuyihlobo zakhe ihlala le kude, uyasikhipha isimemo. If uqala wazana noKristu njengenkosi nomsindisi, usuke usushadile newundlu. Okudingeka ukuthi umeme bonke abantu ukuthi hayi bo, wozani nizongibona, wozani nani nize emshadweni, sengimkhethile nami uJesu, wozani. Because uKristu into ayifunayo ukuthi lesibana sikhanyisela ngaso nathi sibakhanyisela abanye. So ngale nkathi usukhipha usubatshela abantu ngoNkulunkulu wakho omkhethile, ingaleyo ndlela ukhipha isimemo ukuthi hayi bo, wozani emshadweni owundlu. But unfortunately abantu baNkulunkulu akusibona bonke abazosamukela lesi simemo. That is why if inemndenini wakho uthi umkhethile uKristu, because uzokushintsha, uzokuguqula, ngeke uzuthanda ngisho ukuhlala nabo, because bazohlezi bekhuluma izinto zezo wena ungasayinamela, ungasenandaba nabo. Uzomela ukuthi ukhethe, kepha-ke ukuthi ukhetha bona noma ukhethe uKristu, because usho njalo uKristu ukuthi othanda umndeni wakho ukudlula mina kangifanele. So kubiza ukuthi usubalimemile wabatshela ukuthi hayibo uKristu uyaphila, uyiNkosi yomsindisi, hayibo nani phendukani, hayibo nani yenzani ukuthi nani ibhabhadiswane imndeni wami. Because ngiyakhumbula ngitshela uKristu efika kimi esimonelo 2023 November, etshela abantu mabehlambulule ngoba ngiyabuya, if ngamfica engahlambulukile uyosala. Abantu engababona qala kokumndeni wami ngibatshela hayibo wozani zogeza, wozani zoyihlambulula, bengenandaba beyibukela nje beshonela lena le. So kubiza ukuthi sikhethe uKristu onokuphila okuphakathi, noma sikhethe abantu esojabula nabo esikhashana bengenandaba nathi ngelinye ilanga boshiya. So njengomlobokazi ohlotshisele umyeni wakhe, ezilungisela umshado wakhe, into ayenzayo uyenza njani? Ukhipha isimemo elimemema abantu ukuthi wozani, emema abantu, because uKristu uthe tshelana abantu ukuthi phendukani, ngoba ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu sitshelana abantu ukuthi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe. Cela u-underline ubhabhadiswe, u-underline ukubhabhadiswa, because kubaluleke kakhulu. Nebhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu, ongakuphuca leli thuba lokuthi ukwazi ukuthi uthole ukuphila phakade. Kukona konke ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu, isikhathi sokuthi sikhiphe manje umemo. Umzalwane uyamazi uNkulunkulu, lukhiphe umemo. Kubantu ofunda nabo esikoleni, lukhiphe umemo, batshele ngoKristu nje uKristu inkosi yakho.
Emsebenzini batshele ngoNkulunkulu wakho, esikoleni batshele uthisha, batshele ngoNkulunkulu wakho, lapha emsebenzini udokotela umhlengikazi batshele ngoNkulunkulu wakho, ejardini batshele ngoNkulunkulu wakho, etekisini batshele ngoNkulunkulu wakho. Ndawo zonke keep umemo, sikhiphe isimemo, because lento iyakujabulisa ngithi. Iyajabula kabi uma sengizoshada. Njengomakoti uma sizoshada ujabula kabi, utshela bonke abantu ukuthi hayi bo ngiyashada njalo ngosuku olutho, uze ungisize nje uze ufike. Uze ungisize nje ungalinge nje ulenze iphutha. Hayi bo ngiyashada, abanye baze babuze ukushadela kuphi? Hayi bo kuqokwani? Ila khona-ke sekumele usuhlale phansi-ke nawe-ke sengikutshelile ngombuso wezulu ngakutshela ngoKristu, usubuza ukuthi kugqokwani bese ngiyakutshela ukuthi kugqokwa izenzo zokulunga, kugqokwa ilinene elimhlophe elicolekileyo. That is why bantu bakaNkulunkulu uKristu ethi ngibabizile abakhethiweyo kodwa abafikanga. Njengomanje hambani-ke nempambaneni zendlela niyobiza bonke abantu ukuthi beze maphi emshadweni. Kepha into eyinkinga manje abantu asebemenya sebezothatha uKristu bengayimbathi ingubo emhlophe eyizenzo zokulunga, bengambathi ubungcwele, bengamnawo umoya ingcwele. Athi mayifika umyeni athi hayi yabuka abantu abakhona la abaqualify ukuthi babe la. Ziphi ingubo ezimhlophe, ziphi izenzo zokulunga, ziphi izinto ezinhle. Kodwa abantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi isimemo masifinyelele kuwe, azi ukuthi inkosi iseseduzane, azi ukuthi uJesu uyabuya. Sememezelile umemezelo okokuqala, sememezelile ashawa icilongo. Sekusikhathi manje sokuthi abantu baNkulunkulu silungise, ngoba umyeni ngabuya nanoma yinini, ngabuya nanamhlanje, nakusasa ngabuya. Ngabe ulungile yini mlobokazi? Ulungile yini makoti wakhe noma ulele? Ulungile yini makoti wakhe noma unayo ingubo yakhe emhlophe? Ulungile yini makoti wakhe noma usuyingcolisile ingubo yakhe emhlophe? Uma uyingcolisile uhambise dry clean kuseyimanje. Masuyingcolisile iwashe kuyimanje, hambe uyithengele ujiki, enza something bantu baNkulunkulu. So siphela esikhathini lapho khona kufanelekile ukuthi sibuyele ebukhona baNkulunkulu njalo, because ukuphenduka okwa everyday. Ithuba nethuba olitholayo, umzuzu nomzuzu otholayo, phinda usivume leso sono sakho ngoba usubuyele kuso. Isikhathi nesikhathi ositholayo phinda uvume konke ububi bakho ngoba usuphinde wakwenza futhi. Ukuphenduka kwansuku zonke, okwamzuzu nemzuzu, ngoba sona njalo abantu baNkulunkulu, ngoba umhlaba esihamba kuwona ufana nomhlaba onamazolo. Othi uma uhamba kuwona ngeke ugarantiye ukuthi ngeke aze kumantisa. Azongimantisa yes, but kumele ukuthi wenze njani? Uthi mbamba phansi uphinde futhi usuke lapho. Kokona konke abantu baNkulunkulu, lezi nkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu sisebantu phendukani. Ngombuso wezulu usondele, nihlengwe nisindiswe nibhabhadiswe, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Isikhathi sokuphenduka sinjalo, isikhathi sokubuyisana nenkosi sinjalo. That is why kiwe enkonzweni every now and then, ukuze uvuselele lo luyathanda, uvuselele loza, because uKristu kwazana naye bantu baNkulunkulu kuyizenzo zansuku zonke. Akusikona ke enkonzweni Sunday ukuthi ngifikile ngafike nganikela ngalo 2 rand, ngifikile nami ngafike ngacula kamnandi, baze bangividorize, baze ngaposta ukuthi umfundisi beshumela ngoJohn 3:16, ngaposta ukuthi okay namhlanje sifunda amaRoma chapter 8, ngaposta. Cha, ukwazela nenkosi yomsindisi, ukuba intimate nayo, ngoba le ndaba yomshado bantu baNkulunkulu, akekhothi meshadile ngabe intimate nomyeni wakhe, ufile lo mshado loyo. So if ushadile nenkosi yomsindisi, uphendukile, uhlengiwe, kuzomela ukuthi ube intimate nenkosi uJesu, ube nesikhathi sakho naye, ube nesikhathi sokukhuleka, ube ne-altar yakho, ube nendawo lapho khona uhlezi njalo uzilahle enkosini, uhlezi njalo uvuma izono zakho, uhlezi njalo ubonge enkosini konke akunikeze kona, uhlezi njalo uzibuyisela enkosini, uhlezi ubuza, uhlezi umshado njalo ongena communication. Ufile lo mshado loyo. Awuxoxe nomyeni wakho, anikhulumi naye. Okay, khuluma wena wedwa, yena akathola ithuba lokuthi akhulume nawe. Umshado njani loyo? Okwento enziwa amakholo amaningi, ayakhuluma noNkulunkulu ngokuthi ayakhuleka, ayathandaza, enze zonke lezi zinto, but awumvumeli uNkulunkulu ukuthi akhulume kubo ngamaphupho, ayawaziba amaphupho. Awumvumeli uNkulunkulu akhulume kubo ngeBhayibheli, abafunda abanendaba abafunda ngesonto kuphela. Awumvumeli uNkulunkulu ukuthi akhulume kubo ngezithunywa zakhe, bafuna ukuthi izwi balizwe ngomfundisi wabo kuphela. Yini leyo? Abantu baNkulunkulu, izikole ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukana, ngombuso wezulu usondele, nihlengwe nesindiswe nibhabhadiswe, ngokuphela izinto zonke sikufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. uKristu uyabuya abantu baNkulunkulu. Masisikhiphe lesi simemo, sisisabalalise ezizweni zonke, khona kuzogcwala emshadweni webundlu, khona kuzogcwala abantu baNkulunkulu, kube mnandi, sijabule sisonke. Kepha ufukhethwa lapha emhlabeni, because uma ngakunika nje tip, yabo kwala emhlabeni ngikutshele, ngiyakuhlebela, okwala emhlabeni komfanekiso wasezulwini. Yabo nje ubuzwe imnandi leyo Peter yasezulwini, nje ubuzwe imnandi leyo Bheka eyasezulwini.
Ngikhumbula nje ngelinye ilanga ngisase kwi-pit yo-Holy Spirit sobumnyama bantu baNkulunkulu engingasithandi engekho proud ngaso. Kodwa le spirit bantu baNkulunkulu sibusa sakunganaki sibiza nge-gluttony sokudla kakhulu. And ngangidla, I remember ngangidla i-mayonnaise. Ngiyidla kungazuthi angisile ekhanda. Ngazofika izwi lengelosi lathi uyidla ngale mayonnaise ingoba ingekho yini ezulwini. Ashova langeqo ukuthi awu. So yonke into ekhona lapha emhlabeni iwumfanekiso wasezulwini because usathana wenza i-copy yakho kwasezulwini so that abantu bezothatha kona bese bengabasabana ndaba nokuyi-original. Masifuneni i-original bantu baNkulunkulu hayi i-copy. Ngeke isize ngalutho le copy. Ngeke isize ngalutho because into eyi-copy ilula. Take for instance certificate, asibo certificate esi-original bese ubuka i-copy. Uyabona umehluko? Uyabona umehluko angithi? Yonke into eyi-copy whether it's either quality yayo iyabheda noma izosheshe ife noma kodwa ayifani ne-original. So masilangazelele okwangampela. Ukukhanya kwangampela hayi copy because lokho udayiselwa kona la emhlabeni kuyi-copy kuthiwa hayi uzophila uma uzijabulisa kanje uzophila kanti uzophila isikhashana. Kodwa uKristu usimemela kokwaphakade okuyiqiniso okuphila ingunaphakade if isazana naye. So izinkulu ezimnandi namasomo sezulu zithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengo nesinde sinebhabhadiso ngoba phela izinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Masingabe safuna i-copy sifune original. Masingabe safuna konke okubi sifune ukudla. Ngoba phela izinto zonke sifikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Nkosi ibe nayo mbusisi nisibekele ngelihle lithandeka lingcwele igama likaJesu Jesu. Lana zikhona izinkundla zokuxhumana TikTok Lihle Themba, Facebook Lihle Themba Mzobe, Instagram Lihle Themba went with I Mzobe, YouTube Lihle Themba Mzobe. Nkulunkulu yazonde isono, Nkulunkulu yabuthanda ubungcwele, manje uziphathe. Amen.